Wayna ngalomzuzu, welcome to Diaza TV, another episode of Ngjolela Mntanami, another day, another banger, another one. Dr. M. Hawu Dr. V. Hawu Nkosi yami. Siyabonga. Sanidumela sanibingelela abushenini. Sesiyaphuza futhi. Another round. Hawu Nkosi yami. Bafowethu ibona odokotela bothando, iDiaza Hospital. Sifikile sowenza umsebenzi kaNkulunkulu. Asithunywe wona bafowethu sithanda ukubonga kakhulu bafowethu futhi for i-support ku like and subscribe ni comment imbono yenu ibaluleke kakhulu kwiDiaza TV isenza ukuthi sikhule nathi sisenze kangcono ngiyangibamba bathi khambani wenze njani yeah sizoyikhuluma le ngicabanga yazi izolo ngihlangana nje nomunye umjita hayi umjita ubhuti nje ubhuti phela ubhuti yeah wabonga wancomba ukuthi impela hayi uyasibukela CMTV uyibukela iDiaza TV uyibukela washo azi naze nangithengisa ne-membership uthi uwathe i-membership leshandi silaphana le kubuka ku YouTube le ukuthi kube ne-member ukhokha ubuka ngemali kungabi nama advert ubuka ngemali oh that's dope man ubuka ngemali ngitshela ukuthi ase why uyayithanda ngakhona wakhathela indaba zo Diaza TV wakhathela indaba zo DStv la siyabonga mfethu because manje ku DStv ubuka into eyodwa njalo mfethu siyabonga phawo bafethu so yeah guys siyabonga kakhulu ukuthi nenzi izinto ezifana nalezo ukukhombisa uthando and likasiqhuqumezela nathi and kusinika nepower ukuthi okay shuthi into esiyenzayo i-right and yeah lezi zinto ziyenzeka ezinye zenzeka live singabhalelwa ubone sekwenzeka ukuthi ubuka ngqo yazi seshuthi camera vele sishaye ikhali la ikhala ngempela bafethu yeah bafethu enye into ningakhohlwa ke on Facebook Diaza TV ni follow guys ni share ni comment nibukele nenze yonke into Diaza TV on Facebook niphinde futhi on Instagram Diaza TV same thing ni follow ni share nenze yonke into guys yeah bephinde besifollow ke na kuma personal pages yes Musa Manqele Vusi Manqele ku Instagram and TikTok same thing kuyafana Vusi Manqele Musa Manqele into efanayo uyafana no609 906 siyabonga guys ngoba nazi ukuthi si Diaza TV asilithatha uhlangothi hayi asilithatha lokho ngikusho ngoba sengizobiza ama guest wethu asilithatha uhlangothi sisiza kwasana sisiza omdala siza omncane ngasho ngenye into ngathi siyingculaza sithatha umncane sha umdala sha kwasana siyingculaza yabona ke ngempela ke namhlanje bafowethu uhlangothi not taken asilithatha uhlangothi bafowethu niyazi umdala umncane ziyakhala but more than anything ezama ukwenza kunakho konke bafethu ukufundisa nokusiza la esikhona ukusiza khona phela so ama cases swathatha sithatha noma yipi case efika ezandleni zethu ukuze sokwazi ukuthi masi attend le case le si attend ngobuchule nangobuhlakani normally sikise ukuphazamisa qhubeka akunankinga normally sinokusiza abantu angathi bakhulile yabo hayi ukuthi lapha esichuzile kuba ileyo imele sithathele ngalo sikhathi so isikolo isikhathi esiningi nje kuba abantu asebesemjolweni vele abantu abangathi bakhulile in yabo so this time around sithema sithi siyabo ukuthi hayi okay uyabona na uzobona ke mbukeli yabona ngizoyibonela ke sase sithi no sahlala phansi uthi no asingayiyeki asiyenze sibezwe siza ukuthi yini inkinga yile baxakile kangaka ukuthi bengaze benze lento le beze bebhalile iDiaza ngenxa yothando yomjolo siza ukuthi yini inkinga bese kugcineni sifaka ke isifundiso awuthi songena hayi ukuthi sizobe sizabona kuphela kodwa siza nabanye ababukelayo lapho because siyazi ukuthi le show bakhona nabanye abayibukayo abancane o ababuka ngasibancane or nabadala konke so yeah ngicabanga ngiyathemba ukuthi ekugcineni sizoba khona isifundo sizoba khona kodwa soze istory sabo ukuthi sikanjani sithini okay abasondele ngicela nisondele uzani bosi sibami awu uzoshaya itennis ekhanda sanibonani kuza ngithi bo pikinini awu pikinini ngempela lapha kinking yeah okay siyanidumelisa siyaduma nani niyaduma ngiyalibona udumiswa yini umfana ondumisayo uyasidumisa ngicela uze ngapha ngoba ngathi usesingathi ukhulumela phansi imic yakho ileli side
Yeah, sidumiswa nje umfana nje oyedwa nje uyasisanganisa. Anisanganisa. Igama lakho ubani my sister? Lami uhlengiwe. Hlengiwe Mhlaba. Igama lakho ubani? Uthandi. Thandi. Yes. Oh okay. Thina si Duyaza TV, uDr Vilo, uDr M. Right. Jabulela ukumazi. Yeah, si ama specialist wenhliziyo. Yeah. Kanye nengqondo. So ama specialist yeah. Mhlawumbe nizosiza. Esingama specialist enhliziyo nangqondo. Hayi. Asicabanga ukuthi lento izosiza ngoba siphulile lo mfana. Yini wenzani ubani igama lomfana kwenzakalani? Igama lomfana uSibongiseni. So uSibongiseni like besibele sizwana vele for the whole 5 months. Then 5 months. yes. Then ngabe sengithola ukuthi like esikoleni abantu balebele bathi uyangichithela. Oh usesikoleni? College. Yes. So bebalebele bathi lo mfana udlala ngawe ngingabakholwa. Then I went through ifoni yakhe ngathola uSisithandi ukuthi uzwana naye. Umbiza nangosisi. Sisithandi. Ebo. Ubani igama lomfana Mbongiseni? Usibongiseni. Usibongiseni lona ngabe nguye Usibongiseni lona esikhuluma ngaye lapha lo wakho nawe. Yebo. So sisima kutshela lezi indaba zokuthi Usibongiseni umuntu wakhe iniyeka kuphatha kanjani lonto leyo? Angiphathanga kahle ngasekuqaleni because bengicabanga ukuthi maybe umuntu omfunayo uSibongiseni because beka umuntu wami nami ngimbona nje isoka lami Nkosi yami. Nesikhathi singakanani ubunaye? Sina 2 months. 2 months. Isoka lakho. Nesikhathi singakanani? 5 months. So ku2 months wena usibona isoka? Yeah. So nawe ufunda naye uSibongiseni noma mhlawumbe kwenzakalani? Mina ngifunda no Hlengi uSibongiseni naye sifunda naye college A1. Oh okay. But different classes. Okay. So ngicela nje ukubuza la enye into. uSibongiseni ubusuthandana naye ngoba uthi isoka lakho ukuthi umjolo wenu bokumjolo wesikole noma umjolo ukuthi wena usubuka umshado ukuthi cha sengimshadweni la noma nje bese umjolo nje ukuthi hayi ngisakhula experience life. I think mina imengisheshe ngajaha izinto ngicabanga ukuthi sizofika emshadweni kanti yena ke khona lapho. No ngeke ngikusola ke kube kanjalo vele makusaqala. Ucabanga into ezikulu. Nanokuthi nje ngangane yami nje musa ukucabanga ngomshado sasemncane. Ngiyangibamba. Oba fathi ngibuze nje wena. Angisho ukuthi ungamcontrol lo. Ngoba ngithi mina angimblame vele ke kenze kanjalo. Usafunda isikole la akekho lo wakathandana naye wathi nje siyoshada. Ngibe honest. Ucabanga awukwazi ukucabanga ukuthi ngiyochanga. Ungakafika egoli ungakafika ikuphi usakhona le kwaNongoma. Usahlala nje kwaNongoma. Lo jula naye. Evus mina efethi yazi ese high school ngidlala ukuthi ngiyadlala high school from grade 8 ngaba nayo intombi grade ngangishimana esikoleni yazi ngangishimana ngaze ngathola intombi ka grade 12 ngeke ngisho ukuthi intombi ekanjani uyasazi story ngaze ngathola intombi ka grade 12 then ngayitshela ukuthi lo muntu engathanda naye grade 12 yena cha yena mnqamla amazo yabo ngangi in love so angithi manje angithi sengifundile mina sengine experience so lapho sengingenele yokuthi indlela ibuzwa kwabaphambili yabona phambili ingane zami nisemumva nini kuzomela nilalele thina yabo so kahle kahle bengisaqhubeka bengisamtshela nayo my sister ukuthi wena sisiwami ezinye izinto asikho isidingo sokuthi sijahe ngibamba asikho isidingo sokuthi sijahe ayikho into etheni okuza nakho kunalokho kuzokulimaza inhliziyo umncane kangacabanga inhliziyo yakho siphukile umncane kangaka awungitshele nje inhliziyo yakho iphukile wena ungabe ufocus esikoleni into emele ukuphula inhliziyo yincwadi zesikole ukuthi hayibulele iyakuhlula le project nani dinga usizo kwabanye abantu hayi le but ke sithathile le case cause at the end of the day ayikho case thina asithatha uhlangothi yangibamba but iqiniso lona sonitshela lo kube asithathanga bebezokwazi kanjani ukuthi ba wrong bazokwazi ukuthi kumele beqhubeke beye phambili bazokwazi kanjani indlela eziright zokuqhubeka zokukhula so that's why bekumele ukuthi sithathe so sizokwazi ukukhuluma hayi ukuthi sikhuluma nani kuphela futhi sikhuluma nabanye ababukelayo abangangani lo mfana uyamthanda ngiyamfila ne manje njengamanje ngoba usuthola ukuthi seniba u2 kulo mfana ukwenza isilimo usamthanda namanje noma angisekho nje nalapha so ufuna masefikile la masimbizile uzokwenza njani uzohlukana naye ngizomshiya uzomshiya
ufuna omunye No, ngizofocus encwadini zami zesikole. ngabe ufuna ukubona ubambile Okay. Siswami Yebo. litennis lele ekhanda. Mawufika esaluni uvuka wathi ucela bekwenzeni. Hawu bengifuna uBloom. Uvuka wathi ngicela or bekunethomba for wakhomba. wakhomba lesika Rihanna Athi ngicela ningenza kanje. Bengifuna uBlue wahle. yakhala enye indoda esaloni intombi isithombe sika Chris Brown isicela le cards yacela imali yayo sobegudle into engaunderstand aniyena ukubeka izithombe zo Chris Brown lapha no Asha emasaloni cause soxabana ngempela Okay, my sis. Yebo. Ngiyakuzwa. Lezi tala phela zenziwa ngoDecember. uvela Wena sidudula nje wasithuthula ngewinter. Okay, tshela mina lo umfana lo bani Sibongiseni. Unesikhathi ngane naye? 5 months. 5 months. Ubese nithandana ukuthi usumthanda ukuthi vele noma bekumjolo nje wesikole. Usayilalela. Udlala ngothi uyazi ukuthi ezinye izingane ziyamitha zithi beyidlala. Ngiyakwazi Emithi. lokho. Ngiyakwazi kahle futhi. So awe into kanjalo. Bengawe kodwa bengingakabi ready for leso stage mina. Lesi so beningakayenzi into kanjalo. Ngikhohle ukukubuza lo mbuzo. Hayi bese ngakafiki lapho. Kanti pho nenzani? nithi manje niyathandana nje Nithandana nithandana kwenza ukuthi kube njani Bonana senza ama-outing. uthi ngicela ungiprovela phela yakho uyazi lo mjolo wase school sicela ungiprovela ukuthi angithandi ngikabula ungiprovela ukuthi angithandi So nenza ama-outing nibonane ngemali kabani masoni awusubani lo othengayo ubani lo khokha amabhili. Ngosibo. unemali usiboye Uyabona ukuthi usibo ukuthi ngeke imali ukhokhela ibhili kodwa ebengatholi. yogcina icela Yabo. So that's why nizothola senihlangana kanje. That's why nizoyithola senilwa. Kuthiwa nibanga usibo esikoleni niyalwa because usibo akayithola into ayifunayo kodwa manje uyaspend. Eyizwa lonto. Ngiyakulalela. So wena usasemncane awakabi ready ukwenza lento then phuma kosibo ufocus nje ngabe is into kanjalo. ngeke uyisole futhi angeke uyisole yazi why ngeke uyisole baningi abantu abafisa ngabe bengaphinda bebe ngangawe akusashintsheki yaphela one thing about the age nabo sisibamba one thing about the age yabona ukuthi ngoba ukhula nje nikhula kanje ngoba liphela usuku namhlanje alisabuyi seliphelile so ngoba ukhula lesikhathi lesi kumele usebenzise wise kunabantu abano 50 abafiswa ngabe bengabuyela bebe kule age but abasakhoni benza ini ama bad decisions when they were young bathatha ama decision abanye baba nezingane bengafuni bengakabi ready ngathi bengakabi ready uba nezingane zababambezela impilo yabo yonke so you guys need to be careful of the things that you choose good habits ama good habits yincwadi zesikole sport or if you are good at singing try those things out yabona this is the time nawe lapha ekhaya this is the time to try things out ezihle ama good habits yenzani find out your talent do whatever do crazy things you are still young you know what uyenza enye a talent I can bake. you're a good baker Yeah. uyabona ke what are you good at Cooking. you are good at cooking so kwavela waqhamuka icompany ke icompany uba igama lakho Uhlengiwe. uba igama lakho Uthandi. Hlengiwe Nthandi Hlengiwe Nthandi's kitchen ushaya amakhekhe uyapheka it's a restaurant in a way yebo into kanjena ukuthi nihlangane kanje nizo ngosibongiseni kungcono nihlangane kanje nize ngemali ngebusiness nani awuvusa wacabanga nje sebe ngiyanimagina already niko 30 nibe ninzi awubobe nemali evuthiwe awubacabanga behlele kitchen bobabili babeka icamera lapha and then bashaya icamera baphethe ifoni bevlog ne and then my sister la uyabheka ngapha esidini lo uyapheka ngapha ecele esidini would you guys do that Yes. are you sure you can cook are you sure you can bake bese ngaqhabona ama ingredients sifike ne camera would you guys do that would you guys do that Definitely. okay we'll talk after the show something might come up we don't know we'll see so thenga uflour yeast yes Yeah. ngane funakala enye amarama baking powder all these Just things buy amasi yamaqanda iflour. Amasi. Yes. afuna sekuyabhekwa ngamasi uvusi ngeke ngabona yeah oh my god uzosenzela ama scones
Sizoso wadlala ishowini. Guys, coming right up. Uthandiwe and Thandiwe nibani? Hlengiwe and Thandiwe. Kitchen. Thandi. Oh, Hlengiwe and Thandi's kitchen. Okay. No, akunankinga. Sizopheka. Yeah. Sizopheka nje soon madosi. Sizopheka. As soon as possible. Ne? Okay, lo mfana lo mayifika la sesintshela in egcineni kodwa ke kubunina yabo because sina singakhuluma but sinqome sigcinene sakho. Mayifika lo mfana lona uyimisele ngani njengoba uwazi ukuthi usibize usihlanganisela kanje ukuthi sizokhuluma ngendaba sibongiseni. Uyimisele ngani? Ngokuthi umyeke or ngokuthi ufuna ukuqhubeka naye? Ngifuna ukumyeka ne kodwa ngifuna ngichazele ukuthi wayenze lento le. I just wanna know ukuthi why. Yes, then phuma kuye. Okay. Wena my sister? Angeke ngize ngihlale naye cause what if ayiphinde lento and maybe yena aim yakhe aze ajole nami bekabona ukuthi uHlengi akamnikeza into ayifunayo so nami ngimnikeze into ayifunayo uzohamba yofuna omunye so nami ngizohamba. Okay. Ngeke ngibe i-option yakhe mina. Good. No, simfoneleni simbiza. Ningayihleki ifoni yami. Iyona ne-airtime namhlanje. Amakhesi ngalisala lezi sizakasha nokuvala phakathi. Hey, kuvaliwe. Valiwe. Inyanga ibonakala. Ayavaliwa amasango. Yeah, athi ngibuke ukuthi okay inamba yiyo lelo. Now uzongiconfirmela. Okay. Inamba leyo leka. Okay. Umtshele nje ukuthi ulana ngaphandle. Imise kanjena mama lena imiswa ibhekisweni. Oh, unjani? Ngiyaphila ngila ngaphandle ngilinde wena ukephi? Awusazi izilo umuntu wakho yini? Wow, okay, uHlengiwe. And sengimesikhathi eside uqhamuke. Ngila stop sign. Okay. Sheshake. NaHlengiwe yamonta kakuzwa baningi. Yeah, baningi manje ufuna ukwazi ukuthi uyena muphi ubani. Othi isithando sami osangizwani isithando sami ubani ngifuna igama. Ngaze ngithi awe kade omunye. Omunye. Yabona ukuthi nje lo mfana lona kahle kahle. Mungakanani lo mfana mdala mncane kwi-18 mawunalingana. Mntanga. Mntanga yena ne. Hayi nayo uzongena ebhodweni. Nganginankinga sompheka naye. Nathi sivumelekile ukuthi impheke. Hayi inkinga yabo sesibani. Yini ngempela mina nimpheka khulu. Vele ngiyabheka. Okay. Mana upheka ngayiphi indlela? Konke nje ukuphekayo sompheka. Angijabona usemsizandla. Hayi. Yabona ngiyabona ukuthi indlela ufuna ukupheka ngayo ukuthi. Beka. Uzombheka. Somfaka oven. Sis, mina nawe ke kuzomela sicashe. Ukuze mayifika engakuboni. Ukuze ukuthi uyimisele ngani ngalo ungekho wena. Sibe sesikutshela konke ke masubuyile ukuthi utheni. Okay. Ngishiyama. Ngiyakuzwa ke mina mfethu ma tennis ngizokubiza ngoma tennis. Mara yinhle into yakho ne? Ngiyabonga. Yinhle kufanele. Lo mfana nje udlala ngawe and Yeah. phuma la. Ngiyaphuma ngo-180. Ngo-180 ne? Ngane no-180 faka 200. Sabuyele 220. Ngabusabuyele emuva. Ngabusabuyele emuva. Abafana by distraction boys. Entweni. Yes. Especially abanye kubantu abakathi balingana nani yabo into kanjalo and manje uthola ukuthi yena uright uyazi uyimplanile ngeshandi sakhe manje usebhayizisa wena ngefuture yakho mhlawumbe whatever nguye lo ungajapesa ukuthi ikhonto yaziyo ube right nje but hamba kanjani lapho ukahle phezulu I'm right with Tom. number 1 first number 1 Akuphila mina. Ozwe imamazi lela efana hey uhlakana ngeindleko hey uyichama futhi Awuyazi umuntu wami embo muhle kanjani. Okay ayijayami uChris lo phethe camera siyashuta akunankinga ngiyabona ukuthi ukhulekile awunankinga Hayi inkinga yekho. awunankinga okay no akunankinga umamazi la uyasho ukuthi Utheni na how long nindawonye? 5 months. 5 months. Yasho ukuthi nina 5 months nindawonye and nisesikoleni nesodwa
Yes. So uyasho ukuthi cha uhappy. Umphethe kahle uthi nje naleli khanda imali nguwe yonke lo. Imonka. Qabelana basho. Okay. Qabelana ba. Yena ngasho bhuti wami ukuthi uhappy because bengimphatha kahle yonke le. Uyasho ukuthi ngiphethene kahle uyakuthanda kakhulu and akayimiselanga ukuthi yabo ekuluze. Uyafisa ukuthi uyaunderstand ukuthi izinto sasesikoleni but uyafisa ukuthi lento le ingaqhubeka. Nize niphume esikoleni nize nisebenze nize mhlawumbe kuthiwa niyashada uma kuthiwa niyashada yonke lento leyo yabo because I believe ukuthi uthando maqala vele inhloso yalo ukuthi egcineni kube kuphume ifamily. Yeah sibambane. Hayi ukuthi nje kusuke kwenziwa nje because makwenziwa nje shothi khona odlala ngomunye khona odlala ngesikhathi somunye and into wrong leyo. Hayi nosisi ngiyamthanda yabo ukuthi into engamthembisa yona ukuthi angengidlale ngaye yabo angeke ngimhethe. Awumjoleli? Cha ngimjoleli. Usho ukuthi nje ngoba uyichamu nje na ushanga ngezinyo lepla ushanga ngesiliva lapha emlonyeni ushaya ngendleko mfana usho ukuthi ezinye izingane akwenzeki zilahlele kuwe yabona nje lento le akona kuyenzeka vele sometimes kodwa ish and boy out futhi kuyenzeka ulingeke. Yeah yabo into engiqonda ukisho lokho. Ukuthi nami nginokulingeka ngiphinde ngicabanga ukuthi hayi nesimomondi yasami ngaphecela. Okuyenzeka ulingeke. Kuyenzeka ngilingeke kodwa bese uyafihla. Kodwa bese ngiyafihla. Yabo kodwa yena ngiyamthanda. Uyazi naye. Okay so kahlahla akekho omunye umuntu so ukulingeka nje phinde ushiye kanjalo futhi akekho omunye umuntu. Ngiyalingeka ngiphinde ngishiye. Uma ngathiwa mhlawumbe entsha yami mangathiwa nangu my sister naye usevela walingeka ungamxolela yini njoba nawe unokulingeka nje? Usise ngamxolela because wonke umuntu awenza ama mistake yabona. Ngamxolela. Uzothula le nomunye ufana? Lokho ngabuya kuthatha isikhathi ukuthi ngimxolele kodwa asazi phela kusuke sekuya ngenhliziyo ukuthi ithini yabo into kanjalo. No uyasho futhi nanokuthi lana angakafiki le stage ukuthi seni nenza lezi zinto zabantu abadala. So lokho kuphethe kanjani because abanye abantu bayahluleka ukuhlala uthandweni we isex ingenzeki. So wena wenza kanjani ukuthi uqhubeke uhlale naye while kodwa ningayenza sex? Khona lo ethola khona eceleni. Hayi ukuthi khona la ngithola khona usisi ukuthi ngihlale kuye ukuthi ngiyamthanda yabo and ngamthembisa ukuthi ngizomnika isikhathi ukuthi abe ready naye njengentombazane yabo wangitshela mase ready angifuni ukujaha izinto yabo into. So ngizomnika isikhathi naye athi ukudecide abe right. So angifuni ukwenza into ngiyakuzwa nje lo njaba isifani ngiyakuzwa kakhulu my sister ndamcamiswa izolo ukuthi ubhuti uyakuthanda uzokunika isikhathi sakhe akulinde wara akakufebeli ini zonke nje lezo zinto lezo so sizonishiya lana niqhubeke nosuku lwenu nathi sihambe siqhubeke nosuku lwethu khona umjita ke mina ngihamba naye ngihambe ngedwa hayi lo kuphela khona omunye ongekho la so la ongekho la uSamuel around uphethe ipresent isurprise so kune surprise esiphethe for wena isurprise ithengwe yithi but i-choice yakho kagele. I-choice kagele. Yes because uyakuthanda uyakwazi ukuthi mhlawumbe uthanda into ekanjani. Ngiyathemba ungiphathele into ezikhala kahle. Usho zikhala kahle ngiyibonile mina la zikhala kahle. Zikhala kahle. Uyazazi into oyithandayo. Uvela waphatha ngqo lento oyithandayo. Ngiyojabula mina makaphethe into engiyithandayo. Ngoba usuyiphika ke uthi edlala. Njalo ngizocela ukuthi mhlawumbe sikuvala amehlo ubhekela ngazi uzofuna umvala amehlo or ebhekele ngizamfaka uzombamba umvala amehlo. Okay ngizocela kodwa ukuthi ubhekele na ke ne and then bese into enkulu bafo ngakhuleka nje mfowami inkulu ikhona iyeza wenzani? Okay I'm so short. Ngiyabonga angiboni hey Nkosi yami ngo. Okay uDr V sengikhona. Yeah bafundisa ukubalela nje mhlawumbe ka-3 bese ke uzobsuya phenduka uvula amehlo bese uyasitshela ukuthi happy nge-surprise yakho noma ukho happy. 3 2 1 abuke uyangibalisa nawe phenduka mfethu. Yo ne nami ngithi yo on your behalf cela uze ngapha mama. Yini le? Baby kwenzakalani ngapha? Ungangibuza ukuthi kwenzakalani ngabe ngibizwa ukuthi kwenzakalani. Ngiyabuza kwenzakalani? Awumazi. Awusisi ngiyamazi umngani wami. Wow. Okay. Imumngani manje.
Usisingamazi ngiserazi ukuthi umngane wami. So lento engibone efonini yini bekuyijoke or bekwenzakalani? Ukuthi intombazane engizwana nayo nje yasesikolweni sithando sami. Nizwana like kanjani? Kuningizwana. Ezumngane. Spo ubiza mina ngomngane. Eish. Angazi ukuthi Uthanda how long unesbo? 2 months. 2 months. Yeah. bebe ngakuchazela. Uchazani? Uchazani? Sami. Kodwa wena ungitshela indaba ungilethela amakamera kunokuthi lento lesikhuluma esibayithini. Loyo nto bekumele ngenze njani? Indaba ungilethela amakamera. Kumele ngenze njani? Ukubuzile lokho bafika ukuthi wayengilethela amakamera before sifike. Uthakana inkinga nama. Ubuza lokho manje. Yazi normally makufika amajida la bayabuza ukuthi baby kwenzakala namakamera ubafo nje ufika bakhuleka bajabula ne. Unankinga Chris angangifakazela Chris. Chris usho njalo. Okay. Usisi ngimbuza ukuthi wayangilethela amakamera ngoba into ekanje sidinga ukuthi sikhulume private yabo. Sikhulume ngesiphi isikhathi? Nginankinga nayo ngoba ubona manje lokho ukuthi lento lemele nikhulume private. Ungabothi kwenzakalani? Ungaboni sonke uyabona kwenzakalani manje? Sengiyabona ukuthi kwenzakalani ngayichaza lento le. Ichaze. Baby lo muntu lo ngizwane naye 2 months ezumngane esikolweni. Nizwane ezumngane. Wena uthi umngane, ugirl uthi yena kusumngane wakho, uyintombi yakho. So ithiwani ke le? Thandi wena utheni kuwe? Mina ngithela kuye. So wena la you want to fix izinto nohleng. Uhlenga umuntu wami. Mina ngiyini? Ola lo ngibonga kucabanga ukuthi ngumuntu wakho before. Okay, uhlenga umuntu wakho mina ngiyini? Angazi ukuthi ngayibeka kanjani kodwa uhlenga umuntu wami. Wena ngizwane nawe ngoba sisesikolweni. Umuntu embe ngispenda naye isikhathi ngoba besisesikolweni. Mina lesihlezi sona asikho enough. Cha phela bangisho kanjalo. Chaza ukuthini kahle kahle? Angikuzwa. Angikuzwa nje angazi. Into engazi ukuthi ngibe nosisi ngapha eceleni ukuthi wena uhlezi ungekho. Mangidinga isikhathi. Hayi wena awumancane mfethu awumancane awumancane ngekhathi nanyanizwa ukuthi isikhathi makunjani njani mfethu awuye kudlala ngengane zabantu mana awuyeke mfethu yena ngiyakuzwa mfethu ukuthi isikhathi usinjani ize kunikele isikhathi lengane lena isikhathi sesikole sesincwadi zekole yona isithatha up ngiyangibamba uma ukuthi wena ucela isikhathi lengane mele ifunde phela isikole uthi yenze njani ihubhane nawe wena hayi ukuthi ihubhane nawe yenzeni uyazi nayo ukuthi sikwazi ukuthini ukuthi ngimthanda kangakanani ugirl benginayo esikolweni ugirl bona ihlezi nginayo esikolweni ngoba usisi most uhlezi angekho yena ukuyofunda noma ukuyojola lapha esikoleni siyela ukuyofunda kodwa uye umuntu enginoku-attenda naye ugirl umengekho But uyazi ukuthi mangekho ngisuke ngisesikoleni ngi-attenda ama-class. So kumele ngeke ama-class wami ngi-attende wena. eyeke amaklasi athanda wena bafu kodwa lokho ngabhalansa angazi ukuthi yena ungabhalansa kanjani abazali bebemsende besikoleni babethi uyobhalansisa noma wathi ungizwe uyabhalansisa futhi lento le abazali bakhe angazi ukuthi bebazi ukuthi ujola nami ngapha uyafunda yabo lento. Which one do you think wena ucabanga ukuthi yipe right wena ukujola noma ukufunda? Ukufunda yebo kubalekile kuwe more than anything ne? More than anything. Okay, would you leave isikole for umjolo? Mina ngeke ngisiyeke isikole. Would you leave umjolo for isikole? Umjolo wona ngawuyeka kodwa for isikole ngithi no akunakodwa la ngithi awusho ngikodwa naseqaleni it's a question ukuthi mina umjolo ngawuyeka for isikole. Umjolo ngawuyeka for isikole if mina ngakutshela ukuthi ngajola ayikho into yangisebenzela mina eJOH or ngisesikoleni or whatever ngikutshela ukuthi kunalokho nje ngagcina ngifeyile esikoleni ngagcina ngidrop out ngagcina ngingazi ukuthi ngizokwenza ngelife yami yabo ngathini mangakutshela lo story lesokuthi ngile esikoleni ngafika ngafocus emantombazaneni ngihamba ngafeyila ngagcina uNSFAS mhlawumbe wathatha imali yawo or ibhazari bangiphuca ibhazari or uma olede ekhaya ethi akasakhona ukungibhadela school fees and then I had to drop out esikoleni wenze njani ushizile ngikutshela ukuthi ushizile ngikutshela ukuthi uyashizile wangampela ethi umzali hayi ngiyakukhatha off manje ma finances now ngithi wena usuyindoda ufike wafocus emantombazaneni le windoda phela mase unentombi uyindoda
Ngiyangibamba usuyindoda wena. futhi Uphethe 2 west. Usuyinsizwa wena ngithi. So uma usuyinsizwa ke beke bekukhipheke kuma budget ukuthi hayi lona ngoba wena usufocus kakhulu emsizweni. Hayi ke awuqhubeke kube insizwe ke uhambe ufuna ini umsebenzi. Ongeke ukujabulele ke lokho mfowethu. Angisho ukuthi bayeke, angisho ukuthi yekela amantombazane cause vele egcini kosuku umfana but into eziningi bozenza responsible ungazibhayizeli, ungayizeli ngobuso impilo le. Okay, bhuti wami lokho ngiyakuzwa ne kodwa usize nangazi bakhulume ngani naye yabo ukuthi mina naye kwenzakalani kodwa mina into engimchazela yona ukuthi sisi umngani wami. Ifoni yakho ikhulume konke. Nosisi uconfirmile ukuthi wena hayi uyisoka la kuyena. Okay. Niyaphuma ama dates. Kumnandi. Awungitshele nje. Yeah. Because uyasho ukuthi nangapha inkonzo ngathi usayivalile na inkonzo ayenzeki. Kodwa into eyenzakalani nokuphuma ama dates because ngimbuzile mina ukuthi why ejola nawe if akakuniki sex. Naye ngambuza ukuthi why ajola nawe if akakuniki sex because there is no need ukuthi ujole if aniyenzi lento le. I understand basebancane bajolelana. Basayi bancane when we ask kulungile na umncane kodwa ke kulungile ufana abafana yes kulungile kodwa mangathiwa obviously uyayifuna wayizama ngathi awazama ukuthi ufuna Obvious. Kuya ngeke ngazama kodwa ngapha wakazama nangapha ngiyazama bakuvala boyithu bangishaya isandla boyithu kodwa into engabatshela yona ukuthi bona bangicela lo sisi wacela wathi ngimnike isikhathi ngamnika sona For how long? for leo 2 months so access umngani wakho sikama ukuthi ngiyangiqaka hayi uqala wena access umngani wakho Uqawa yithi wena? Roma nokuzama nabangani Uyazama ne? okay bengicela ukukhuluma iqiniso Sure. bengicela ukukhuluma iqiniso hlanza iqiniso futhi usisi bengizwana naye for leo 2 months yes ngoba nami ngiyangalingeka njengomjiki yabo mhlawumbe ubuyitshela futhi ukuthi since ungatholi ngapha mhlawumbe uzothola ngapha yeah kade kuvalwe ngapha nangapha eish so kwaba yiloko ngicela ukubuza ukuthi uyaba blame yini ngokuthi bengakuniki sex ka ngibona angiba blame ngoba basafunda yabo so anything can happen so nethamba uqala bongakubona ukuthi basafunda nethamba uba approach ubone ngoba sebekuncisha sebekushaya isandla ukuthi okay aba blame bengibona ukuthi bayafunda kodwa umqondo obungekho kulento le ebezoyenzeka mangathiwa nje manje my sister la ethi next week ngicabanga ukunikeza ungam-advise ukuthi hayi no usafunda noma uzofuna ukumshaya kodwa lokho kusuke sekuzodepend yabo Lo depend ekutheni. Lo depend ekutheni. ukuthi yena uyafuna njengoba usho na ukuthi yena mangabe uyafuna mina nginayo inkinga kodwa isikhathi savumelana ukuthi ngizomnikeza so ukuthi uyafunda isikole lokuthi ini awunandaba Awustick kwi contract le ka 2 months. Uzoyenza lento. kodwa angaze ngayichaza kanjani okay no it's fine but ungabisachaza kakhulu le ndaba kumele ngisinwebe kakhulu ngizocela nje ukuthi uma sister la akhulume asho into afuna ukuyisho asho ukuthi isinqumo asithathayo isiphi nani over to you. So mina bengithanda but I think this is not going to work for us because la kuhlengi uthi mina umngani wakho angithi kuwe I'm just a friend was the ne mara thandi mfethu lento lesingayikhuluma yabo Khulu. Nisafuna ukukhuluma? kanjani why ufuna I'm so ukukhuluma done with nabantu you. Ngizo Like angisafuni lutho qedile nje. Buya unesibindi sokulanda uhlengi uthi uhlengi isithando sami angithi niyabona ukuthi abafana abanjani hayi sonke kodwa nje angithi kodwa niyabona immaturity. niyabona kodwa Ngiyadlala. angithi yabona usasemncane usazokhula lento leni isazokwenzeka kodwa kungcono ukuthi uyibone manje Sasemncane. uyibona ngithi ukuthi kwenzakalani emhlabeni ngiphambi kwakho ukhupha lo phambi kwakho kodwa wafika ukutshela uyakuthanda nawe hey I think mina ngizokushiya noma mkhulu nami I'm done Umamkhulu ingane incane nje umamkhulu. Umamkhulu wena. Akho mamkhulu la. I'm so done with you. Yazi angifuni lutho. No, they are done. Wait, I'm just a friend. Sure, they are done. They are done. bonke kulungisa izinto nosisi bona phece No. Asinankinga thina but thina mina ngicela ukuthi uma uphethe uba lokusafunda isikole akhule ngiyazi ukuthi uyamthanda nani
ngibapha kanjani ithuba kukhona engimthandayo phakathi. So ufuna ukubapha ithuba wena lokufunda So ufuna isikole beme kancane. besiyeke bekufocus kuwe. Isikole angaqhubeka ngaso kodwa mina uyazi na ukuthi ngiyamthanda. Ukuzwe ngikwazi ukulahlekelwa Akakwazi lokho. Ukuze makuthiwa incwadi zinesikhwele kufana nebhola kuthiwa nebhola linesikhwele. Wenza okunye khona ungabe kusenzeka kahle. Kutanga. Into engenza ukuthi ngingamshiyi usisi ngapha ukuthi sesinesikhathi mina la isizwana. Ungamshiyi. Ngingamshiyi. Sekushiyile kodwa yena qhubeka. Thank you. Kodwa mina ngivumi leyo nto. Kumele uvumele because I'm done mina. Nonkinga akadingi permission yakho nabafu ukutshela ukuthi ukuthi uqedile ngawo noma aqedanga phela i-decision yakhe akazele wena la emhlabeni vele kahle kahle mesikhuluma eqiniso uyizele nje naye indaba zakhe naye kune life akumele ayichase into ezibalekile because mengafocus kuwe ngagcina ummithisa wena ngelinye ilanga phela iqiniso bese likhuluma elinjalo ungammithisa ngelinye ilanga bese iyami career yakhe for 9 months yangibamba phela mfethu nawe ubuyicabanga lento unabo sisi ngithi for sure unabo sisi if unabo sisi nawe ngeke ukujabulela ukuthi benze lento le kanje le Waphasa kanjani ubona usisi wakho omngaka ePilot? Kona ngaphatheka kabi ngoba wabona lezi nje ayinahliziyo la ngapha. Akethi abonani kona ukuyisola ngayisola ngalento engiyenzayo phakathi kwabo boyi2 yabona kodwa usise ngapha senginesikhathi esincane ngimazi futhi manje sincane isikhathi besisazama ukwazana kangcono yebo Yekani asisengimthanda yena sasishiya phansi Nala seshiya phela siphelile. iyeke dog don't force it mngani wami don't force it So angazi yamiyeka ngithi. Cha ngiyambeka. Okay. Nawe ngathi. Ngikhumile nje kuya. Okay. My brother ne hayi ukuthi mhlawumbe siyaforce ukuthi ubayeke or in but siyacela ukuthi ubezwe ubalelele futhi isinqumo sabo. okay Yazi ukuthi akukho lula kodwa kubalekile. okay ngiyabezwa bona ne kodwa ngiyavuma ukubanikeza isikhathi sokuqhubeka nemfundo zabo yabona baqhubeka babe right kodwa mina esayidini lami usisi ngohlezi ngimthanda Vele kuyenzeka nalokho uzana uhlukane nomuntu ekudampe kodwa lokho uhlezi ngikuthanda. Yeah, it happens impilo. Yeah. Kuyenzeka uthanda into kade yona ayisekuthanda. Ayithandi yeah. Kuyenzeka baba. So siya understand. Sikhala kanye nawe kodwa uzoqina. We are with you. Uzoqina so. And hayi ngoba sizenza ngcono nkabe yami but iqiniso sometimes ngibamba. Yeah. When I understand we ask nani but sizama ukuprotect laba bantu laba because bancane nabantu basesikoleni. Awumithi wena. Bayamitha bona. And imqondo yabo ilutheka kalula wena uzobashaya ngesikelemu. And babaleko lova futhi. Ubashaya ngesikelemu ugcina bese uyabaleka. Udle phansi. Butama yekho Ngeke ubaleke ne uzobondla ngayo. Awuthi uyamithisa manje uzondla ngayo. Awusebenzi wena uzondlela abana abazali ekhaya. NSFAS. Malini NSFAS? How much? 2000 a month. Ucela 2000 ungondla ingane. Wathenga ubisi uthenga amapampers uthenge ubisi lo yana noma lo600 isimanje lulodwa nje amapampers awu400 amapampers awu400 3000 selihambile ingane mele ithola medication mele iye clinic yo jova uzoyithatha phi lo mali le mele udle nawe mele udle esikoleni ngoba le mali usudle wenze yakusiya ukuthi udle ingane ngiyabuza butama into enisho kodwa infethu akho kodwa dog like just like dog lento simple asisho ukuthi ke nawe nathi si holy nani the reason why we are giving out these advices mina no bafisi because we've been in situations similar to that sabona ama cycle wethu sabona sibadala we've seen certain things and the only thing we're trying to do here ukubonisa ukuthi hey bro some things are not worth it especially at this point in time uyangibamba ngithi mina mfethu ngiyibuza ukuthi yazi ukuthi for sure you have dreams dog sure unamaphupho ufisa ukuba yini one day ngiyibuzela nje iphupho lami ukuthi hello music phela what if lo music wakho in the next 5 years you're going to be one of the biggest artists in South Africa but into efunakala kuwena discipline kuphela would you be disciplined uyeka amantombazana yonke into if awusithi nje kuthiwa in the next 5 years wena uyazi ukuthi for sure ekhanda lakho uyazi ukuthi after 5 years ngizobe sengiphumelele but kumele ngihambe le route le what would you do ngayishiya yonke lento ngithi why because life is bigger than us
anything. I always believe that, this is my mentality, dog. Every morning when I wake up, I always have this thing in my mind, which anything is possible. Young man, my background doesn't determine where I'm going. Where I come from, my mistakes doesn't determine where I'm going. So learn from these mistakes. Try and be disciplined. Try to be a good person. Young man, get better friends. Your cycle of friends is very important as well. If you want to be one of the biggest artists in South Africa or in the world, because the sky is the limit. Life is bigger than us. Life is not controlled by us people. Life is controlled by God. And life is controlled by our instincts. Sure. So, dog, relax. Focus on that goal. Because if that's the most important thing in your life, music, then you need to go chase it. Chase what is important in your life. Find it. Tell the now. Chase flower. Man, mfana ungitshela ukuthi uyamthanda, uyamazi ukuthi uthanda nina la empilweni ikhono lakhe. Lo uthanda ukubanzima futhi manje yabo. Uyabona ngoba awunandaba nakho. You don't care. Showcase nangapha futhi awazi ukuthi uthandani. Because awazi ukuthi awunandaba nalokho, wena into efuna iyodwa. Akukho kanjalo futhi wami akukho kanjalo. But uzwile ngithi. Angizwini. Okay. Ngizocela ukuthi osisi besitholele because sesikhulumile nabo. Mhlawumbe bese ubafo nje sithi kancane bese hamba. Oh, kuthe khona ufuna ukumtshela khona mhlawumbe ukuzomkhanda or something angazi noma so right. Sharp. So right. Okay. Sure. No, ngama lapha ne. Then sizomthatha manje. Njayami. Butwana. Ugrand. Angigrand. Hayi ukuthi mhlawumbe bese sokuhlukanisa nabantu bakho nani yabo. Sure. Yes. But then ukuzama ukubonisa impilo ukuthi ihamba kanjani yabo. Nathi asiyazi yonke but la sedlule khona la sifikile kule age safunda isikole nani yabo into mina saba nazo wara but yeah awukhulume lapho bafu. No, I think okuningi sesikushilo kubafo but okubalekile futhi bafethu nawe mfowethu kumele ukwazi ukuthi hayi ngoba mhlambe we are better people. Nathi siyawenza ama mistakes every day. Even ngisho shoot show there are mistakes that we do ngoba siphila kanje but we are learning every day and siyabuka wrong no right. So at this point in time wena bamba into wrong oyenzile and make sure mengithi get a better cycle of friends. Get friends ozokhona ukuba vulnerable too. Ukwazi ukukhuluma ngeenkinga zakho bengakujudge bengenzi nix. Young mama, get those friends abazothi uma uhlala nabo phansi nikhuluma bekulalela bebelieve emaphupheni akho. You need those kind of people in your life right now so that when you grow they boost you. Sure. Mina mfethu ngiyakutshela futhi namanje the sky is the limit. Emhlabeni yabo ngoba sila sonke la emhlabeni you can never tell me ukuthi there's no one in life. Don't let people bekutshela ukuthi wena you cannot be this person. They are not you. It's you inside you, dog. Ngiyakuzwa butwana ngiyakuzwa. La eqinisile ngisho kanjalo butwana. So tshela mina sithi Sharp Music bakubiza ngoba lapho bayabroker uyahamba event. Cha nebutwana ukuthi kusaqala kwamanje yabo. Kusaqala. Oh sasa record nje sesha. Yeah kunjalo. Okay no. Kusaqala. Okay no push up ku music focus ube nemali and then bese uyakwazi ukuthola umuntu bese niphila right unemali uyaspana uthola umuntu oyedwa nibe happy nibe danko phashasha ne hayi mhlawumbe bese ukuhlukanisa nani mfethu nxa kaba but thank you for coming man yabo sharp yawe baxolele mfana neqhuma labo hayi banqabile kabi yabo hayi mfethu ungavaya mfethu saxolisa mfethu ungavaya mfethu osisi yobuye ukhulume nabo uma ufuna ukukhuluma nabo but hayi mfethu siyabonga ungavaya ubuyelekile akubonga kulungile qha uyicabanga into esikutshela yona ne sure ngicabanga alright sure uwe lo ipo lithi okay akulungile sharp ka ngiyabonga ola mfethu siyabonga iyamncishe iqhumalayo ukuvaliwe indaba leqhumalayo kule winter le abangaba kule winter futhi ayibangaba abantu kule winter abasiyancishe iqhumalayo bamile iyo dot ne no kodwa ke if ulingana nalabo sesade sinabo la ngeyisisho iminyaka yabo kodwa nawe uyabukela if ulingana nabo nqaba neqhuma lakho ungavumi
nqaba neqhuma lakho ayinqaba neqhuma mfethu nqaba iqhuma awucabanga nje umngaka ukuthi uyoshona iqhuma lakho kube ngasesiliqhuma kube sekuyiflat kube iflat surface uzoqala uvukeka kubalika iqhuma ayiliyaphansi yosufika ko 40 50 kube ngasesiliqhuma guys kube sekuyimayini ayikho kuyimayini nqaba leqhuma lakho makuthi umngaka in guys injalo bafethu injalo nje lento lena ayina formula so osisi umuntu omncane sizobabiza sibabuza ukuthi ba right yini sithenge bebhake bebiza amakhono wabo mhlawumbe khona ngabaqasha nje ebavula yes we'll never know dog we'll never know sky's the limit sky's the limit guys ngicabanga ukuthi kuzomela ukuthi sizame ukuphanda ikhishi elinezitofu nama gas stove senzeni sibabiza ne sithenga oflower and then bese sayishoota just to show abanye abantu ukuthi ne okay no that's I think that we can do Chris that uyavuma Levumelele Chris le hayi ke ayisukhulumile ngiyamama awusithathe ke mfana usise space yothenga uflower aso